Uphahla lwendlu malivuza kunembobo. Lokho kubeka ikhaya engozini. Kanjani na? Lokuvuza kuyanda ngesikhathi imbobo yana. Uma kungaphuthunywa kulungiswe ngesikhathi kutholakala, kungase kubeke ikhaya nje lonke engcupheni yokucekeleka phansi. Yingakho-ke nje njengoba sila ngicela sibambisane phela nje sicophelele ukuthi sithole isisombululo la, sikwazi ukuthi sixazulule lenkiyankiya. Makoti ubafu ngibizile la, ukhungathekile impela. Umngani wakho kukhona okuthile amtshele kona manje kuyamphazamisa. Ngiyacabanga ukuthi ngiyazi ukuthi ubalo mngani. Manje la makoti inkinga enkulu ukuthi into ekuyiyona ebalulekile la ilokhu kukhulunyiwe. Yonke lento idala umona. Yabo lo mngani nikhuluma ngaye, kade ayifisa impilo yami, kade ayimfuna myeni wami. Waqale kwawudeliwe, manje sekusamke. Lento isuka kude. Wangijithele. Etheni?